Woza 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 shesha. Manje faka ihene ezandleni zamamezala wakho. Manje qala uthinta izinyawo zakhe ukuze uzothola izibusiso zangempela mntanami. Qhubeka. Hayi bo. Hey, Oh hey. Lila, ukahle ukahle. Hawu, Ungagoqi ngamadolo asikho isidingo salokho. Lila vele banikeze izibusiso zakho. Uqinisile kodwa ulila phela mncane kunabo ngakho ke nguye phela kufuneka ngabe uthinta inyawo zabo ngithi kunjalo. Vasandrao, ngosiko lwethu ubudlelwano bubalekile ngaphezulu kweminyaka. Ubudlelwano buzaqala bese kulandela iminyaka. Akunjalo? Nina ke kumele nithinte inyawo zakhe. Engikusho ukuthi lokho kwenzeke ekuqaleni akumele kuphinde. Ubefuna ngingashadi nje lo muntu. Pho indaba manje efuna izibusiso zami? Ucabangani yena ngempela ke nje? Ya, kumele ngithole indlela ethile nje yokucima lo mcimbi wemehendi. Kumele ngithole indlela yokuhamba lana. Kodwa manje baqhuba wonke amasiko abo khona lana. Akakangamukeli lona njengomamazala wakhe wangempela ngithi. Mlingani, kanti kwenzakalani lana? Faka ihena. Madam, ngibhale ini kumhlobiso? Igama lendodana yami ngu-Abiram. Yimani kancane. Na kanjani umcimbi wemehendi soba nawo? Kodwa ngaphambi kwalokho usukela ohlangeni sethu kulila Ha? kumama Ah. kumdanso omncane nje ka kamama wethu. Uthanda ukusijabulisa ngakho ke kuyisipho esikhethekile kuyi esimlungisele sona njengomndeni. Buka lana, kune-screen esilaphana phambi kwamamakoti nomkhwenyana. Kuzofanele nje ivele emveni kwemizuzu eyishumi noma ewu-9 nje kuphela. Sawubona. Sofikile? Yebo madam, sengifikile. Kulungile. Gcina amehlo akho esikhathini, Ngo 10 to 9 ngqo. Usuzongipha inamba yakho ke manje angithi? Ngo 8:50 ngqo kuzocima ibani la endlini. Usebenzise kahle lelo thuba. Uphume ngaloya mnyango ongemuva, kuzoba nemoto ekulindile ngaphandle. Ungene kuleyo moto uhlale phansi. Lila, uxolo kunomsebenzi ophuthumayo. Ngizobuya manje. Vishwarup, uma kukhona okudingayo ukunakekela, Awu, asambeni, asambeni. Ima kancane wena. Nangumuntu uyambona? Hawu, kuyabonakala ukuthi usaziwayo. Wenzani? Unayo yini ingqondo wena? Uyabona Lila ngalendlela owenza ngayo? Ngeke uze ubone noma usuyoshada no-AJ. Yazi wena Lila, ithuba lakho leli lisebenzise. Hamba njengamanje. Wena uqondi yazi. Leli thuba lisho likhulu kimi. Ngesikhathi nje ngiqede kumbona nje. Phela leli iphupho lami eselivele lafezeka. Futhi konke lokhu kungenxa yakho. Bheka. Wena ungihlanganise nalomuntu. Manje mina sengidideka ingqondo yiko nje ungithethisa wena. Cela uthule. Thula. Phuma la kungaze kubuye ibani. Ngale kwalokho impilo yakhe izoshintsha neyethu futhi. Lalela. Usukulo uthetha kangaka phela nawe. Ngishilo nje ngathi ngiyahamba. Kodwa ngifuna ukuhamba masinyane ngiyovalelisa kuye kuqala. Cha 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 cha. Lila. Durga, Yebo. kwenzakani kwamnyama? Oh, kancane nje. Ngiyeza khona manje. Hamba wena. Ngiyeza gogo. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo-7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu on yours truly Zizonke Sisonke DStv channel 169.